Sikhuliswe izimo ezishaye singakakhuli. Abanye bakhulela ukubhekana nezimo, thina sibhekana nezimo ukuze sikhule. Ngiceleni nginixoxele ngamanye amaphutha ami, nginibona nisalokhu nigxile kosekwadlule. Mina ngiyamazi umuntu futhi ngiyamsaba umuntu. Ayemaningi amaqhawe kepha emva kokunqoba impi imqhele yafanele abambalwa ukube sasazi inkululeko yayolwelwa abanye. Ngoba nakho njalo ukukhasa ngaphambi kokuhamba kwasifundisa ukuthi kumele siguqe ukuze sikwazi ukuyimela ukuba yigcashalala sakuqala sibancane. Ondlebe sikhanyilanga basenze sakholwa ukuthi kuyicala ukuba mnyama. Uyothula noma ubazi abenzi bobubi ngoba seliveze wena njengomsolwa wokuqala ibala lakho. Angitsimba yazuza ibuzi ngodexa indoda ayibalisi njalo. Wake wathi umncedi ngelinye ilanga okuncane kukhulu kwabangenakho vuka uyithathe kusezandleni zakho ukuyiphatha kwakho. Hayi. Mina ngiyamazi umuntu futhi ngiyamsaba umuntu. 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 Mina ngiya Kodwa ke anobuye ningishaya indiva mina ngibuye ngizemele ninganginaki. Nasey'nkondlweni angizanga ngobizo ngifuna imali esobukhosi asingifanele ngiyafunga nasi. Namanje umkhuleko wami uthi inkosi yenza imibhalo yami ifane neyabamhlophe ayibambe bona siqu sabo noma ibhalwe phansi. Basiphuca umhlaba inkolo yabo yasihlalisa ethembeni sasala sibika izulu wena wabona iy'nkonjane ehlobo. Yayivele ingekho kwasekuqaleni lento basidayisela kanjani inkululeko ngomnotho. Phakamisa isandla sakho manje sekuyisikhathi sabafuna ikusasa elingcono. Bakhumbuzeni ukuthi asizona iy'phukuphuku njalo. Ubuhlungu abuphelanga safunda ukuphila nabo. Mabafika ngemkhumbi kusobala izikhali naningayilahla olwandle naniyibuyisela kubanikazi bazo. Hayi. Mina ngiyamazi umuntu futhi ngiyamsaba umuntu. Mina ngiyamazi umuntu futhi ngiyamsaba umuntu. Ngizizwa ngingenasithunzi lokungathuswa isithunzi sama-Afrika sengiyanisaba. Kusukela nini nina senicula umzabalazo ngesiBhunu inkosi impela akekho oyokwazi umbala wonwabu ugoqwa mhlaba. Nilibalekela kakhulu manje iqiniso kanti nishunqiselwa ngaziphi izinyamazane? Yekani ningakayibalekeli nina guga mzimba sala nhliziyi yeyakamahle lamakhiwane. Abaningi sibakweleta ukufela mahhala. Nongqesta noma sebafa ukusa kubabambe phansi. Hayi. Mina ngiyamazi umuntu futhi ngiyamsaba umuntu.